Hello everyone, welcome back to Sunny Live Show and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Super Stories and namhlanje sikhuluma ngomkhokha bakithi. Hayi baye bathi ukuhlehla ke kwenqama khona ukubaleka kodwa kungokuthatha amandla. We were all hoping ukuthi ke ukhulekani ke usewabonile amaphutha akhe ngesikhathi simbone entabeni ohlala phansi ekhalela ke umvilase kanti cha yazi ukuthi uqamba ushilo ayikho lonto leyo. Ukhulekani umhobhulo wakhe uthi isihlalo singesakhe. One thing about uSiphamandla guys, unenhliziyo enhle futhi uzithobile. Mina nje ngiyavuma ukuthi uyena ngempela umkhululi wamaJudiya. Kepha ke noma ke ngapha ukhulekani uphakeme into engachazeki futhi ke akanayo inhlonipho, akanambeko kwasho ke amaXhosa. Kungenzeka khona ukuthi ke ubiziwe kodwa ke ngicanga ukuthi isikhathi sakhe asikafiki. Umvela sesafanele amfundise nje izinto ke ezimbalwa. Into ke esazoyibona noma esizoyibona kuleli viki ezoqala ukuhlukana kwenhloko nesixhanti njengoba nimzwile ke or simzwile ke ukhulekani ethi ke abahamba naye abasukume bamlandele abasana noSiphamandla abasali. Sho nje kanje guys wathi abahamba naye abasukume phansi abasalayo basale bathi uzoqala imithetho emisha ke yebandla ke lamaJudiya. Into ebhlungu ezokwenzeka ukuhlukana kwemindeni phakathi especially umndeni ke wakwaGumede. Nibese siujabulela sithi hayi cha ibona ke kwaGumede izinto ihamba kahle guys. Hayi uyahlukana phakathi impela umndeni ke kaDifa ngoba uThema ethi ukhulekana abahamba naye abahambe naye uMamzobe wasukuma phansi washiya indoda emuva. NoNdlovu naye akasalanga ngemuva guys watshela amakhosikazi akhe ukuthi yena nomndeni wakhe bazolandela ke ukhulekani. Uthi ke uDifa kuMamzobe akakhethe phakathi kwakhe noma ke phakathi kwakhulekani nomshado wabo. Meqhubeka nokuba ke ngaphansi kwebandla likakhulekani hayi cha kobe kusho ukuthi kuphelile ke phakathi ke kwabo. Asazi ke guys ukuthi uMamzobe uzokhetha ini futhi uMamzobe ngicanga ukuthi into emenza ukuthi ke akhethe ukhulekani ukuthi phela ukhulekani usanda kususa ke lesa siqalekiso ayesibekwe ke uSiphamandla. So nje kuyena impela cha ukhulekani uyena mkhululi wangempela. Hayi cha kuzoba nzima ngempela guys leli viki sikulamla yena ke umvelasi. Angazi guys ukuthi ninake lapha emakhaya nihamba nobani, niyasukuma nihamba nokhulekani noma niyasala noSiphamandla, nithubani nina ke umkhululi ke wamaJudiya. That brings us to the end of this video. Do leave a comment below and share your opinion. Bye.